Ezihamba phambili indaba namuhla i-Popcru ifuna ulwezobuchwepheshe emaphoyiseni. Uzofihla kusasa umengameli we-NFP kanti Owasolundi Uphika Eyokunqaba Nenkundla. Nazi indaba ze-1KZNTV nifundela uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka nina bendlove namandla. Sanibonani. Inyunyana amaphoyisa i-Popcru siyiphakamisa ukuthi umnyango wezokuthutha ukuphepha nokuxhumanisa umphakathi kwaZulu-Natal uqhamuke nohlelo lwezobuchwepheshe uma ngabe kebhala amaphoyisa noma enikeza umshayeli ithikithi lokwephula umthetho womgwaqo. Unobhala jikelelwa lenyunyana uNthabele Ngmulife uthi lokhu kunganciphisa umsebenzi emaphoyiseni. Kune-issue le yama-iPods esavumelana ngayo kudala for ukuthi ngeke sihlule phela ngathi ama-security guards. Thola ama-security guards kungena lapha esangweni amasane athi nje ngaleya into engathi cellphone emotweni yabo kuphuma yonke i-information. And sasesiqedile-ke leyo into leyo emisi with the department for ukuthi nathi amaphoyisa ethu abasezokubhala amaphepha awu-24 aphinde abuye futhi aye kwi-station aphinde akubhala amanye amaphepha futhi. That is the duplication of work. Kanti if kuwukuthi nje alaleya gadget la cellphone azobasane athi nje temp and then kuphume yonke into bamnike nethikithi umuntu elizophuma kuleyo gadget. So we need all that to be implemented with immediate effect because it seems as if siyakhuluma akukho kwenzakalayo. Kulendlela ubabekwa kusasa endleni yakhe yokugcina lo bengumholi nomsunguli weqembu le-National Freedom Party NFP uzanele kaMagwaza Msibo ongasekho. Ilungu lesigungu esiphezulu we-NFP uSiphamandla Ntombela uthi inkonzo yomngcwabo kaMagwaza Msibi izoba kusasa ezinkundleni zemidlalo zesikole samabanga aphezulu Imbilane Ondini. Uzanele kaMagwaza Msibi waba yimele esifunda eZululand ngonyaka u-2000 ngokuthunywa ke yiqembu lenkatha. Ngonyaka 2011 wahlubuka kwi-AFP waqala ke iqembu lakhe le-National Freedom Party. Ngonyaka 2014 wabeke eseqokwa njengesekela ngqongqoshe wezobuchwepheshe nesayensi kuleli. Wathatha ke umhlala phansi ngonyaka ka-2019 udluleke esibhedlela sasemhlanga eThekwini ziyisithupha kumandulo eneminyaka engama-59 ngemuva kokugula nje. Kusasa ke uzobekwa endlini yakhe yokugcina. Khona manje la kuSiphamandla Ntombela uqinisekisile ukuthi ke imigomo yokuvikela ukusabalala kokhuvethe izolandelwa enkonzweni yakhe. Noma besifisa uba abantu beze ngobuningi babo. Kodwa ke kufanele siqaphele ukuthi abantu bayamthanda kaMagwaza Msibi. Isizwe sonke eSouth Africa siyalila siyamthanda thina ke bantu ikakhulu abampisholo sikholwa ngoba size sabona ukuthi simbeke lapha ngempela ukuthi akasekho noma sibhizi amalungiselelo nje kodwa inengqondo ibithi hayi unjinje uphona. Ngakho ke ngiyafisa ke imphathi yaseSouth Africa kwaZulu-Natal eZululand uba sisho ukuthi kusasa inkonzo izoqala ngo9 eMbilane. Isimo ke se-COVID oqala iplan esibe nayo ukuba sifake amatende amaningi ngokubona clearishiwe nje uzongena amatende amaningi azoba nama-big screen so that social distance ibe khona isiminyaminya sibe khona. Umphakathi wakithi siuhlinzeke ke ikakhulu ngama-mask ukuthi lo ozokwenza iphutha ngayiphathi ngeke vele asondele endaweni yenkonzo engayifakile imask sizobanikeza ama-mask. Okwesibili sizofutha amatende masifakwe namhlanje siphinde sifuthe uma seqediwe futhi ukusho ukuthi izinga lokuyivikela azobe liningi futhi ka ama-sanitizer azobe emaningi ngendlela eyisimanga. Ngakho ke abantu abazobe bezile beze bazi ukuthi COVID-19 ikhona, 2 social distance ikhona, imask iyafuneka, usanitizer nawe nagain kuyafuneka, okakhulu ukuqhelelana. Yiko sinquma ukuthi amatende siwehlukanisa abe maningi azoba ngaphezulu ka4 ukuze abantu bangene nga50 bese ke siyakholela futhi ukuthi imisakazo yonke omabona kude bonke abakhona South Africa bazobe be-broadcaster abantu bangayinika ithuba lokuba bese emakhaya bawubuke khona umfihlo kaNtshona. Khona manje uMasipala Sondini enyakatho kwaZulu-Natal usiyichithile imbiko ukuthi wenqaba ukunikeza imvume yokuthi iqembu le-NFP lisingathi inkonzo yesikhumbuzo yomholi walo ongasekho uzanele Magwaza Msibi enkundleni Prince Mangosu Buthelezi Regional Stadium Owasolundi. Imiyalo uMasipala Wilson Ntshangase uthi abakaze nakanye nje benqabe nale nkundla kuphela kusukela kwaqala ukhuvethe bebesakumisile ukusingathwa kwemicimbi emikhulu kule nkundla.
Yiyo-ke le nkundla esondini eqanjwe ngegama lomntwana kaPhindangene iPrince Mangosuthu Regional Stadium okusuke-ke okukhulu ukukhuluma kuvela-ke ohlangothini le-NFP kokuthi kumasipala wasondini unqabile ukubanikeza imvume ukuba basingathe kuyona inkonzo yesikhumbuzo yomholi we-NFP ongasekho uZanele kaMagwaza Msibi. Kanti umasipala wasondini uyasichitha-ke lezi nsolo esibhekise kuwona. Sicelile ukuba sifake itende lapha ePrincess Mandisi. Le Princess Mandisi eyakhwa uYokamagwaza Msibi engacelwe umuntu kodwa ebuka ukuthi la ondini asikho isikhungo esimukela nesiluleka abantu labo abaphila neqwane lengculaza isandla lengculaza lengculaza uqobo lwabo. Wayakha nje kusuka ekhanda engacelile kwa health engacelile akhela abantu basezululeka okudala amathuba omsebenzi bankulu nodadewethu nabafuthi abasebenza khona kodwa sengatshelwa ukubeka itende elingezugubha lutho elibekwayo nje itende basingabela sebevumile satshelwa ukuthi khona ojockey chairperson abathi akwazi ukufaka imarking sacela istadium lesasondini ukuba sibambele kusinkozo ngenhloso yokuthi ngoba ama-ground lapha nemathathu sizofaka amatende amaningi azobe emakhulu abantu bahlala ngokuqhelana ngoba iqiniso lithi ngeke ubavimba abantu mabeya imfihlweni kanje senzela khona lokho benqaba yona futhi stadium lesakhiwa uYokamagwaza Msibi. Thina njengomasipala sihambile sayohlanganisa amehlo nomndeni kamama uKamagwaza Msibi ngolesithathu. Safike-ke sakhala-ke ngoba kulindelekile. Bese kusishaqisa-ke emveni kwalokho sesizwa ukuthi umasipala waSolundi wenqabe nenkundla yezemidlalo ukuba kwenziwe amalungiselelo okufihla umholi wethu khona. Engicabanga ukuthi-ke izwe lonke seliyazi ukuthi akusile iqiniso lelo. Kuyaziwa ukuthi izwe lonke linalolu bhubhane lolu i-COVID-19 kunama-regulations-ke izwe elisebenza ngaphansi kwawo futhi umkhandlu-ke wathatha iy'nqumo ama-resolutions nezakhiwo-ke zikamasipala ukuthi kumele zisetshenziswe kanjani njengoba nje siphila ngaphansi kwalolu bhubhane. Akusilona iqiniso ukuthi senqabele stadium njengoba besho. Khona manje lokho uNtombela uthi ngisho kumkhandlu wesifunda iZululand nomasipala abangaphansi kwawo kumele ngabe bafakeke isandla kulomsebenzi. iZululand makwaza inkalo zokuyithuthukisile. Fanele ngabe kwayona imkhandlu yakhe iZululand kukhona icontribution oyenzile ukulekelela uba inkonzo kanjinje ihambe kahle. Behlwena ngokucontribute ngento yamahala igrant umhlabathi bathi nje naka umhlabathi nathi esinakho ngoba siyazi besingadinga imali yamuntu kodwa leyo support nje asiyitholi. Kanti umgazi uchaze lokhu ke njengokusebenzisa ipolitiki ngokungafanele. Kuyisho elikhulu ke ukuthi abaholi laba abebekhuluma lapha einkundleni ama-social networks nasemsakazweni le nakomabona kude basebenzisa ipolitiki nalapho ongafanele khona ngoba abukho ubufakazi obukhona abangabukhomba nabo ukuthi thina njengomasipala waSolundi sathumela amaphoyisa ukuba abhidlize ithende abasebekubekile. Asilazi nalelo thende ukuthi lalikuphi, asiwazi nalamaphoyisa kuthiwa i-security company sasiyithumelile into engekho nje. Nokho-ke inkonzo ukukhumbula kwaMagwaza Msibi igcineke isibanje lehholo lebandla lamaRoma elise-B North khona ondini. Lezi-ke izindaba zo-1KZNTV ngengosamukeliso Nqulunga ngise-Richards Bay. Imeya yomkhandlu weTheku uMxolisi Khawundi ukuthelela idolobha selekulungela ukwamukela kuyivakashi njengoba ingekho-ke neyodwa-ke indawo yezokuvakasha eyachaphezeleka ngesikhathi seyibheli kanjalo nokutatshwa kwempahla. uKhawundi usho kanjena-ke ushaka uMarine World eThekwini ngesikhathi ethule ngokusemthethweni umkhankaso waleli dolobha ukugqugquzela ivakashi kwazisa inyanga kaMandulo yaziwa njengenyanga yezokuvakasha. Inyanga uMandulo yaziwa njengeyokugqugquzela ezokuvakasha kuleli. Imeya yomkhandlu udolobha iTheku uMxolisi Khawundi usike leli dolobha selimgomumo kwamukela ivakasha ezochitha ama-holidays kuleli dolobha njengoba laziwa njengelithandwa kakhulu. uKhawundi uthi-ke okubajabulisa kakhulu ukwazi ukuthi-ke kazikho indawo zezokuvakasha ezadicileleka phansi ngesikhathi sezibhele ezihlasele lesi sifundazwe ngenyanga uNtulikazi. During the upheavals that we've seen in riots, even a single tourism product was affected. We are grateful to that. We must now intensify our efforts to attract visitors to Durban, and it is crucial that we as a city
send our clear message to the world that Durban is now ready to welcome visitors in numbers when our regulations allow us to do so. After this launch, we'll be embarking on several planned road shows, digital activations, and competitions calling upon visitors to discover Durban through heritage tourism. Imboni ezokuvakasha ngezinye zezikhahlamezeke kakhulu kuleli kusukela kwahlasela igciwane uCovid ngonyaka owedlule njengoba ke kuzi kwaphoqa ukuba kuvalwa amahhotela afana noHilton Hotel namanye amakhulu njengoba ke bese kungahambi kahle ngaphandle ke kokuguqiswa phansi komnotho wetheke igciwane icorona uphinde ke waphazanyiswa izibhelu njengoba ke uhulumeni ekhipha imali eshisiwe ukuzama ukulekelela amabhizinisi achaphazelekile. uKhawunda uthi konke lokhu kuyinkomba zokuthi osomabhizinisi abasafufusa basahlalelwe umsebenzi omkhulu wokuthola ke izindlela ezizovikela amabhizinisi abo. It is now evident that many small businesses will need to revisit their business models in response to pandemic and other factors, including sharpening their skills and technological acumen. We will soon be announcing the second call for the registration, and we urge businesses to apply as we scale up the number of businesses who will be inducted into this campaign. Part of our social relief programs, interventions towards our emerging businesses, especially in the informal economy, they applied, and on Monday, I'll be issuing checks to those businesses which were successful who applied to get this intervention. Khona manjalo ke amakhosi asenxusa iminyango kahulumeni ukuba ingahambeli kude nezindawo zasemakhaya uma isingethe imhlangano kanye nemicimbi yayo emikhulu ukuze kulekeleleke lezi zindawo zasemakhaya engasakwazi ukubhekana nezindleko zosuku nosuku. Tourism ishayeke kakhulu kulento yeCovid. Sasesicela ukuthi umbobo akakasenzele ufefe ngoba sesihluleka nokukhokhela ugesi nje wodwa. Kuthi uma ngabe kuhlangana executive yakhe noma any committee izohlangana la eNcome noma iyohlangana nesandla so that sizokwazi ukugenerate income encanyana ukuthi sikwazi ukukhethelishela for ugesi. Indaba yenziwa 1KZNTV kubika uNtombi khona Vubu eThekwini. Umnyango wezamanzi nokuthuthwa kwendle ngokubambisana nabenkampani yamanzi umngeni water sebeveza ukuthi ziyaqhubeka inhlelo zokuthuthukisa ingqalasizinda esabalalisa amanzi ngaphansi kweindawo ezakhele isifunda iLembe. Lokhu kuzemva kuba ke eminye emiphakathi yakhelele lesi sifunda sekunesikhathi eside ibhekene nengwadlo kwentula amanzi. Lokhu kuvele kwisithangamike sabezindaba ebesibanjelwe emahhovisini omngeni water eMandeni ukuhlosoke ngaso ukuzocacisa ngebanga selihanjiwe ilezi inhlaka ukuthuthukisa isiphehli mandla esikule ndawo. Nakuba izikhalazo zilokhu zikhona ngodaba lokushoda kwamanzi ngaphansi kwesifunda iLembe, kodwa bomnyango wezamanzi nokuthuthwa kwendle kuzolonke sebeveza ukuthi kwisigaba sokuqala sokwakhiwa kwesiphehli samanzi eMandeni esaqala ukwakhiwa ngonyaka wango-2017 sesiyakwazi ukuhlinzeka ngamanzi kumalungu omphakathi angaphezulu kwezinkulungwane eziyikhulu. Okumsebenzi abathi bayawujabulela abawenza ngokubambisana nabomngeni water. Ekhuluma nabezindaba okhulumela umnyango kuzwelonke uSputnik Ratawu uthi kuyimanje kuyiLembe sebeyakwazi ukuthola amanzi ahlanzekile. Waveza nokuthi maduze kuzoqala isigaba sesibili sokwakhiwa kwengqalasizinda. Umasipala weILembe uthola amanzi ahlanzekile abuya kule water supply scheme. Siyazi ukuthi i-second phase ye-lower Thukela bulk water scheme izaba khona kule minyaka elandelayo nayo izosiza ukuthi siqhubeke nokuthi abantu base-iLembe nabanye omasipala bakwazi ukuthi bathole lamanzi ahlanzekile. Kusenjalo uRatawu uqhuba ngokuthi into ebajabulisa kakhulu ukuthi kwakhiwa kwalesiphehli samanzi kumfula iLower Thukela akuzange kuyiphazamise imvelo. Ukuba khona kwale construction works la eLower Thukela akuphazamisanga neze ezemvelo kule ndawo ngoba siyazi ukuthi namanje kulomfula uThukela sisawathola ama-crocodiles sisathola futhi nezinyoka eziphila njalo kule ndawo. Enye into futhi ukuthi isibalo sabantu
abathola amanzi asuka la kule lower Together Water Supply Scheme banganikana mhlambe 200,000 ngoba sibheke amakhaya alingana ne-28,140 athola amanzi abuya la kule scheme. uRatawu uthi nakuba kade kuyisikhathi sebusika la khona izulu belikade linganethi kodwa amanzi emadameni awanciphanga kakhulu uma uqhathanisa neminyaka yangaphambilini. Isimo samadamu kule viki esikuyo simela ku 66.9%. Siyabona ukuthi ayihle kancane nje ukusukela kule 67.1% besikuyo kule viki eliphelile. Kodwa masibheka year on year le 66.9 isasengcono kakhulu ngoba last year ngalesikhathi abene lapha ku 56.7%. Ngotebo Khosibisi wezindaba ze1KZNTV ngibika ngisemandeni. Usomlomo kumasipala waseNdwedwe ukhonza ngithi uthi sebekulungele ukumelana nezimvula ezinamandla zesikhathi sasehlobo ezihlezi ziba inkinga kakhulukazi emgwaqeni engenele emakhaya ezigcine ezinye ke zivimbela ukungena nokuphuma kweemoto. Uhlomo kusho kanjena ngesikhathi bethula uhlelo lokugandaganda abalungisa imigwaqo kanjalo nezimoto ezintsha ceke izosiza ukusabalalisa amanzi emphakathini njengoba le ndawo ikhahlanyezwe kakhulu isomiso. Kwethula ngokusemthethweni ogandaganda abalungiswa imigwaqo, imoto eletha amanzi emphakathini nemoto esiza ukucisha umlilo kumasipala waseNdwedwe kulandela ukuthi lo masipala uthi sekuphela isikhathi eside bechitha izimali uqasha lemishini uma mebhekene nezimo zezimvula ezenza kube nzima ukusebenza kwemigwaqo uma kunetha izimvula ogcina futhi kwenza nezimoto eziletha amanzi zingakwazi ukungena isabalalisa amanzi ngendlela okuyiyona. Ekhuluma nabezindaba usomlomo wakulomasipala ukhonza ngithi usibabone kubalekile ukuthenga labo gandaganda ngoba umphakathi ubuthola kanzima uma kukhona izimo eziphuthumayo. Labo gandaganda ke esibathengile esikhathini sifika la ngo2016 sifike bebolekwa ogandaganda sabona ukuthi ulokhu boleka ogandaganda kungcono ukuthenga bakho ngoba vele sibadinga zonke insuku and indawo yaseNdwedwe indawo esemakhaya nemi ngendlela emingayo njengoba qala ihlobo nje bazolokhu bedingeka njalo ngoba makuna izulu kuyonakala kwabona labo sibatholile abanele ngokwendawo yaseNdwedwe ngoba indawo yaseNdwedwe inamaward awu19 and indawo esemakhaya yonke ayikho enelokishi. So kwenza ukuthi ke kusisize ngoba inkinga eziningi uzibona uma ngabe abantu sebedinga iambulance sebedinga ukusondeza amanzi mengekho sekunabantu abagulayo bashonelwe ila sondela khona thina kakhulu ke njengomkhandlu welocal ukuthi siwakhande lamadabule asondezela imigwaqo emzini yabantu ngoba uma siqala imigwaqo sibamkhulu isiregister siye sisubmit kwa Department of Transport isuke ingasabelongi emkhandlweni thina siyayiqala nje lesuke ingekho sivuselele le sibone ngathi sine inkinga make sayiregister ifaka inamba sesinika abanikazi bayo kumnyango wa transport so sibona ngathi kuzosiza kakhulu njengoba liqale nje kuna izulu kuzomenyezwa kakhulu ukukhalwa kakhulu kodwa sokwazi ukuresponda. Ungidi uqhuba ngokuthi ukusebenza kwale mishini kuzozungeza wonke amawadi angaphansi kwawo lo masipala. Indlela ebesisebenze ngayo sibona ngathi iyasebenzela ukuthi iya rotator imigwaqo ogandaganda bamuva kuona wonke amawadi bahlala 10 days ewadini benze lokho abakwenzayo baqhubele phambili so ayizophumula iyophumula ngoba ngama weekend abasebenzi bekuma weekend. Kusenjalo usihlalo wamakhosi ngaphansi kwesifunda iLembe inkosi Nkosikhona Bhengu uthi ke bathokoziswe kwenziwa yilo masipala ukuthenga izinsiza ezisiza umphakathi ikakhulukazi njengoba indawo yaseNdwedwe inamawadi amaningi ayizindawo ezisemakhaya. Akuvamisile ke lokho esikubona namhlanje eNdwedwe engathi bonke omasipala abasondele nabanye abakude abaphila ngama grant
bangasika iphethini kumasipala waseNdwedwe entweni oyenzele umphakathi waseNdwedwe. Sibonga kakhulu. Kanti lo masipala uchithe imali engaphezulu ka-34 million amarandi kade uthenga ogandaganda abathathu abenza imisebenzi ehlukene emgwaqeni, iloli lamanzi, iloli lokucisha umlilo, amaveni ayishumi azosiza kuwona lo masipala kanye nomphakathi, kanjani nebhilidi elizoba ngamahhovisi kamasipala. Ngodebahosibisi wezindaba ze-1KZNTV, ngibika ngiseNdwedwe. Umphathi wezempilo ukuphepha nezemvelo enkampanini zokumbowa phansi iRBM eNyakatho kaMthani uNeli Usadladla uthi simningi kakhulu kwimikhakha etholakala ezikhungweni zemfundo ephakeme iningi labantu elingenalo ulwazi ngayo. Engxoxweni ekhethekile neziko lezindaba uMgabadeli uthi ukwentuleka kolwazi ngemikhakha abafundi abasezikoleni abangayithatha ikhona okubenza bahlala ukuhambela izikole zakoSokhulu bafundise ke ngemikhakha eyahlukene. Inkampani yezongibhewa phansi uRBM uhambeleke izikole ezine kwaSokhulu ngenhloso yokufundisa baphinde bakhuthaze izifundo zezibalo kanye nezesayensi, kodwa ikakhulukazi ukufundisa abafundi abenza ibanga le-14 kuya kwe-12 ngemkhakha yemisebenzi abangayilandela uma ke sebekhetha izifundo zemfundo ezikhungweni zemfundo ephakeme, nokuzobalekelela ukuthi ke bakhethe izifundo ezizohambisana nemisebenzi abayifunayo. Ekhuluma nabezindaba umphathi wezempilo ukuphepha kanye nezemvelo kwa-RBM uNeli Usadladla uthi ke babone kuyisu elihle ukuthi bafundise abantwana ngalokhu ngoba ke likhulu igebe ikakhulukazi kubafundi mabengena phezulu lokuthi ke bangabi nalo ulwazi ukuthi yimiphi imigodi efanele ukuthi bayisebenzise ukuze bafunde izifundo ezifanele naleyo kemisebenzi abasuke beyikhethile. Esikhathini esiningi uthola ukuthi yebo ziyafunda up to grade 12 but ama subjects are critical for bona ukuthi bawenze, they did not identify them ngesikhathi bese kuyabalimaza ekuthenini ngokwe career yabo at a later stage where they need to make ama decisions ukuthi sefuna ukuba udokotela but because they don't have maths or science they can't be that. So sibone kunaleyo gap leyo. And as colleagues, we took an initiative ukuthi let's not wait for a company or someone to tell us to do that. Let us just do it. Then abantu mabesibona ukuthi siyayenza lento lena nabo bazogqugquzeleka. Akugcinike lapho baphindeke batshala nezihlahla ukubungaza ke inyanga yokutshala kwezihlahla ebizwa ngokuthi abamonth ngolwasemzini. Udladla ubese egqugquzela abafundi ukuba bazijwayeze ukuthi bafake izicelo zemfundaze kusanesikhathi kodwa futhi ke bangagxilike emkhakheni owodwa babheke nakweminye. We want them to be versatile. Umuntu angathi career yakhe limita to RBM, azi ukuthi kuno Transnet, azi ukuthi kunabo Sasol, azi ukuthi there's other industries or mining companies that they can go to, because uma ngabe they only focus on RBM, there's a limited number of imisebenzi ekhona. So Tina personally as beings but as a company we want to upskill ingane ukuthi not only be upskilled for RBM but for any other industry ekhona. Uhlalo wesigungu sabazali kwezinye zezikole abazihambele kanye ke nabafundi baluthakasele kakhulu lolu hlelo. Ngibonge leli thuba lanamhlanje ukuba kufike ivakashi zethu noma ngaseze ngoyiqeda zonke kodwa ke sibonga ko RBM ko SAPI ko 1KZN nakwabanye ke nje abafikile ngokuzofundisa abantwana bethu izinto okufanele kusasa mhlambe ezokwazi ukubasiza. Ngifunde ukuthi iziningi izinhlobo zama-career ezikhona ngaphandle ayi ukuthi bekuyilezi ebesizazi thina kodwa ziningi and futhi sibonga ukuthi bafikile bazositshela ngazo ukuthi sizazi ngoba thina nesho ukuthi besazi lezi ezincane odokotela o-engineer lezi ezidumile vele khona lezi ebeziye besingazazi. Siyabonga kakhulu. Lezike izindaba zo-1KZNTV, mina ngeNkosamkeliswe Ngqulunga ngibeka ngikwaSokhulu. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 14 rand 12 cents kuyidola laseMelika bengu 19 rand 60 cents maqhathaniswa nopondo waseBrithani bengu 16 rand 72 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,801.29 cents ounce kuthi intengo yoilo ngahluziwe yona ime $71.45 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo.
Isikhulu esiphezulu kwenhlangano yengamele zabagijimi kwele kaMthani KwaZulu-Natal Athletics uMandla Mngomezulu usenxusa abagijimi bangazitheli ngabandayo emkhankasweni wokugomela isifo sokhuvethe. uMngomezulu usho kanje engxoxweni ekhethekele neziko lezindaba njengoba umnyango wezemidlalo kuleli ucubungula ukuthi okungenani kuvunyelwe kuphela nabalandeli asebegomile ukuba bathamele imidlalo eyahlukene einkundleni zemidlalo kulo lonke lelizwe. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalendeleko osukwini lakusasa. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezu komzimvubu amamponda isabuku yehlela ziyagoqa bese iphaka namuhla sihlangabeze ngokuzayo usuku oluhle.